Eish, awushawa play lapha. itsani. Shawa play lapha. Play this. 13. Tata play. Ukephi mina? No. Uzal. Ay, yazwa lento. Ukushilo. Aşağıdan. Flash stop like. Flash is dog. La la. Imixtape mzukulu. Sithawa, Yahanjwa. Sithawa. Iyasada. Yayidrivekela le moto batshele shoto litholile. Sezihlahla sidezana. Hey. I-train. Ayizwa lana. Hey. Ayizwa Yashintsha. Ngiyakutshela. Ashisa le moto bayi. Efundana. Kuzophazamiseka inkinga. Bazathi baba. Session. Izwa la into ezongena la mzukulu.
Cela nilalele la. Siyajunda mazini. Cela nilalele la. Zona la. Nilalele la. Yeah, easy. Yeah, flow. Ayuza le nto ithintana. Yes, yeah, flow. Yes. Manje. Zivale ekugcineni mntanami. Yona nje. Kuyadla mzukulu, Kuyahamba. Ayizwa ngishintsha ngamanye amagiya manje. Ngamanye amagiya manje. Ey baba. Yes. Wash. Baba nginathendile ngiphethe ikatina la. i-iPhone 20 iyaziwa eSouth Africa mfethu, ayaziwa. Ayaziwa futhi. Ayaziwa. Bayazi. Ngoba ngathi ngingena esitolo ngathi ngicela into engashibhile. Sure. So K Master, uthi number yakho bafana sokuthinta. Hayi. Bangithinta nakhona ngingekho serious. Ngathi ngibamba singibamba. Into ekhona bafuni. Yazwa-ke bafethu. Kupholiwe and kuchiliwe kusetshenziwe seku-right on YouTube. K Master Mtita uyobamba usubamba nakhona usubamba online nakhona ndlela yami imfundiso yami zakho online baba. Ndlela online baba. hayi umzukulu izinto zayo Bona kodwa. izinto zayo Masala. Oxi. Entendi.
Siyabonga. Fasiwe. Let's join Yamazin. Let's join Yamazin. Izwa into ezongena la mzukulu. Lokhu ngisho Sawutile tsela pahla. eh iphuma Yeah. ikhona. Hayi kuthi ngathi hayi ngicasi emva ka cosmic tape imali yes. Ibu. Ngikota thini. Iyasho into ka1 mzukulu sambeni bafana. Izwa into ezongena la ngane kagogo.
bakithi kuyabheka khona abantu abasemsebenzini like kusetshenziswani. Izwa into ezongena la mzukulu ngane yakho ngakho. Ash. Sashi Stonko, mzukulu. Loto shit. Social system yokucharge repair but still on. Sesibona abantu abangaki about 17,000 ayi ku-30 asibavali sibagabhe cause ngiphathe iPhone so usakona umshini. Izwa into ezongena la ngane kagogo ngena la futhi wena Siyanyamazini. kusishile isidongo ngane kabhuti. I-date isikhathi sivele kasika imali ngihlaba namhlanje ngihlaba 18 January 2026 khona lapho ngathi isikhathi wo2 sithe ukubalayo izinto ezongena la ngana bhuti. Sesibuka abantu abawu 19,000. Sesibuka abantu abawu 19,000. I-iPhone 20 yami isho kanjalo. Ku-YouTube nakhona K Master Mjida uDumo.
Othi ngigibele